Sanibonani and welcome to episode 3 of our most exciting and insightful online music show. My name is Zimkita Mtatambi and this is Loud Note Unplugged Music. Once again, thank you so much for watching our previous episodes. The positive comments, warm welcomes, and most importantly, the love that you keep on showing us. Namhlanje siniphathele insizwa esidlale enkulu indima kwezomculo. Ngesiphiwo sayo nangekhono layo, igama layo uSihle Ngwenya. Uzosichazela kabanzi ngempilo yakhe nangomsebenzi wakhe ikakhulukazi emculweni wokholo. Sibane sami masivuthe njalo sibane sami Ngiyanibingelela babukele emakhaya, igama lami nguSihle Ngwenya. Abangaziyo bangazi ukuthi nguda. Wasemlazi, ngikhulele eMlazi ka-AA. Wasaqala sahlala ka-V, then isamuvela ka-AA. I-keyboard ngaqala ukuyidlala angisakhumbula unyaka, but ngangisase high school ngiqala ukuyithanda kahle i-keyboard. Ngibuka abantu beyidlala i-keyboard, so nami ngathanda ukuthi ngifunde. Ngacela omunye ubaba wayesahlala ngasekhaya, ubaba Mathebule edlala iGod's Arm, wahlala ngasekhaya, then wangifundisa. Ngaya nakuba Buhlongwe Lovu naye wafika wangibhekisa, but kawase ngakhula-ke okunye-ke ngase ngazenzela mina, ngayifundela mina. Ibandla engilidlalelayo liseMbilo, i-Cornerstone Christian Church, ngidlala khona but likhona naseMkhumbane. Before ngadlala e-Christian Center, ukushiya kwami khona-ke ngashiya ngoba ngangishintsha indawo. So ngase ngashiya khona ngenxa yokuthi kwakusekude. Ngaphinde ngadlala Christ Kingdom Citizens ngaphansi kwamahlaba nakhona futhi ngenxa yendawo ukushintsha-ke ne-lockdown yaba nomthelela-ke, so ngase ngashiya nakhona futhi. Ingoma yokuqala ngizondlalela yona ithi kukho induli eluhlaza. Yabo.
Ngiphinde nginamukele babukele emakhaya ngiyathemba nithokozele ingoma engindlalele yona. Ijourney yami ye-music yaqala after nje sekudlula iminyakana high school, so ngaqala ngadlalela amabandla, ngaqala ngadlala imvuselelo, but ke ngadlala ke na imvuselelo enkulu iGod's Army. Ngafikela kobabuhlongwa nakhona bangicathulisa kukhona no Sibuma Mfundla baningi, so ngakhula lapho abantu abaningi bangibonela lapho ke bangazela lapho ngakhula kwathi ngokuya ngadlala ama-artist aziwayo odume uKokstad, oMamthobekile, uMamhlenge Mhlaba, yabona sasebenza nabo kamnandi kuze kube manje nje sisasebenza nabo siyaqhubeka. So sengineminyaka ngisebenzile, so ngenza lento ye-music. Kwaqala i-studio kahle kahle uDumo waqala wangifonela wayocula enkandla, wangifonela sana enkandla ngamdlalela, then kwathi ngokuhamba kwesikhathi ke waphinde wangifonela futhi ethi usevula i-studio la eThekwini ufuna ngizomsiza, so sasebenza naye as engineer, ngabo engineer studio for iminyaka. Sakhipha ama-album like My God Is Too Much nje ngawe engineer yakhona. Kwenziwa ngisho i-album iCalvary album yakhe yanengoma eningi ebalulwandle ingoma eningi nje, so nakhona futhi senze ingoma sakhipha i-album kaNathi Sithole qala ukwenza i-album saqala khona eShama Records, gama le-studio eShama Records saqala khona samenza waze wakhipha i-album yesibili. Qhubeka, so kwakhula kanjalo ziningi nje, even nama upcoming artists swasizile sawaproducela ingoma zabo, ama-album abo kwaba i-quality right, zadlala ama-radio stations ingoma zabo. Ngaqhubeka futhi ngize nga-engineer ne-album yecebo lakhe Ngivinje naye iphume last year, so sangasebenza phezu kwayo nayo sayifaka ama-radio station kuma-social media sayenza yonke leyo nto. Ngafunda neside lo music, iside le-business lo music ngafunda ke ukuthi setshenzwa kanjani, because awugcini nje ngokucula, fanele wazi nanokuthi izinto zenziwa kanjani, how do you upload music kwakho, yonke lo nto, how do you promote yourself music kwakho, ungazi uqasha ama-companies akwenzele leyo nto leyo, because ama-companies kwesinye isikhathi athatha leyo percentage usalusungenalutho, so kungcono mozenzela wena. So ngafunda zonke-ke lezo zinto kuze kube manje, but ngisaqhubeka ngisafunda la ngiphokophele khona, ngiphokophele ukuthi ngikwazi even kwenza i-mastering, ukuthi ngikwazi ukuthi i-album yomuntu ngiyiqale eqaleni ngize ngiyofika kwayo from i-recording, producing, mixing and mastering, ngikwazi ukuthi kwenzeke konke e-studio. So ngokuhamba kwesikhathi ngizozama ukuthi mhlambe ngithole indawo enkulu, ngikwazi nami ukuthi ngivule e-recording studio, kwazi ukuthi ngisize abantu, siqhubeke sisize abantu. Kwaya ke futhi ngangena nakwi-movement, i-movement kuthiwa icebo lakhe Ngivinjwe, ngoba besine-lockdown, so kunabafowethu abakuyibona abafika nalo mbono ulanga benophila, so bangicela nabo ukuthi ngibe iphathi yombono since bekuyi-lockdown abantu bengakwazi ukukhonza behlele emakhaya, so sangenwa kwi-social media kwakhonzwa kuze kube manje kuyakhonzwa, asikakayeki, but ke okwamanje ke sesimile nangaphandle, ama-open airs, inkonzo ngaphandle kuyaqhubeka. Ingoma engicela ukundlalela yona njengamanje ingoma yakhe uDumi ethi Ulwandle. Ngiyabonga kakhulu.
to the Lord with the harp and the sound of psalms, with trumpets and the sound of horn. Psalms 98 verse 5 to 6. Our guest has worked tirelessly in lifting up the gospel flag in the music industry. Kuyisifiso sawo wonke umculo ukuqopha umculo osezingeni eliphezulu e-studio esisezingeni lomhlaba, kanti amaphupho ayafezeka uma nje ukholela kuwona nakuwena uqobo. Ake siqhubeke sizwe kabanzi ngesihambeli sethu, sisaqhubeka siluchaza udaba lwaso. Ngiyathemba nithokozela ingoma kade ngidlala ulwandle by umuntu kokustart. Ekuhambeni kwami ke ngibile nezinkinga ke. Ngahlangabezana nezinkinga zokudlala khona uyazi ke empilweni ke kunezimo evele ifike nje uthola ukuthi uyodlala usuqeda ukudlala awusakhokhela sekuthiwa inkosi ikubusise. Ngiyayazi ke leyo kuthiwa inkosi ikubusise enceke yami uzobona uNkulunkulu uzokwenzekani. So lapho ke indlela ebengidila ngayo nalezi zinto bengivele nje ngiyithulele ngithi hayi no ayikho inkinga. Inkosi izongibusisa nje ngokusho nje ngamazwi akho. Ngakwesinye isikhathi ufelwe instrument njengakwenye indawo le Eastern Cape ngaxhuma i-keyboard ngathi ngiyafika i-keyboard sihleli phansi sifile ngathi ngihambisa esitolo bangicharge imali zama-movie ngabona ukuthi hayi nokunzima empilweni kwezinye indawo ngithi ngifike khona la ngafika khona ngiyodlala emvuselelweni yaphela inyanga ngidlala ngadlala siphelile inyanga phela sifake ingoduko phela ekhaya kwazi ukuthi khona kuzofika nakhe endlini ngifika nje ngishaya izandla ngilengisa izandla nje bekubuza ukuthi awu kanti wenzeke indoda ngithi umfundisi la uthe nje nawe ubonile lawo mazwi ngwazi kahle lawo mazwi umuntu phela imvuselelo inyanga yonke athi nawe ubonile akuhambanga kahle yabo nje leyo nto le ibhlungu kakhulu even nefamily ngaze kwesinye isikhathi ilahla ithemba ithi lento oyenzayo ngathi ayikusizi ngalutho but ke angiyekanga ngaqhubeka until kwaze kwaba right. So nje ngiyazi nje manje ukuthi umuntu mengifonela kufanele aqala afake ideposit kuqala before ngize ngisuke endlini kuba ngiyazi ukuthi once ngafika ngadlala kuzoqala kuba khona izitori. So ngase ngathatha isinqumo abanye bayitshela ukuthi mhlambe ngoba ngithanda imali noma ngiyayitshela kanjani. So mina ngiyazi kahle ukuthi ingoba ngidlulile emzimeni kudlalwe ngami kakhulu. So sengakhetha ukuthi ngisebenze ngale ndlela engisebenza ngayo ukuze ngingabi nenzondo kwabanye abantu. In 5 years to come kahle ngokufisa kwami ngiyafisa ukuthi ngingaphithizela nje kakhulu ngibe stable njengoba bengishilo eqaleni ukuthi ngifuna ukuvula i-recording studio la ngizosiza khona abantu ngale information esenginayo. So ngiyazi nabantu abaningi abazosizakala ngalokho engizokwenza. So ukuhamba kwesikhathi nje fisa ukuthi ngiqhubeke nami ngifundisa abanye bakwazi ukuqhubeka nalento le enginayo nabo babe more equipped ezintweni zabo abazenzayo. So sengivala nje ngithanda ukunivayilisa ngengoma ethi Ngonyama nganayo futhi ngayidlala ku-live DVD lapha ku-Hillcrest ke kaDumi Ngonyama by uDumi. Ngiyabonga.
Hayi-ke bakwethu, sizizwele ngokwethu amagalelo alensizwa mahle kakhulu kule ndima yezomculo. Ngiyathemba baningi kuthina abathole ukukhuthazeka nokugqugquzeleka ukuthi basebenze ngokuzimisela ukuze bafinyelele kuleli zinga lempilo ikakhulukazi kwezomculo. Kuhlale kuyintokozo enkulu ukuba nani kulolu hlelo siyanithanda. That's it from me for today. Remember, being on this show is very easy. You must be an experienced music instrument player, whether you play guitar, drums or piano, kanjalo kanjalo. Sifuna ukwazi ngempilo yakho. Please send us an email to loudnotemusic@gmail.com. Follow us on Facebook page Loud Note Unplugged Music, and also subscribe on our YouTube channel. Don't forget to like this video and share nabangani bakho. My name is Ngwenya. Until next time.